Sepak bola beraber. Obani? Pendugan. Waktu lagi sih. No hei. Ngicela bandla khami ngisize. Okay, so tonight iculo leli lithanda uthisha omkhulu. Ngizohlala naye. Ngizohlala naye, hlala naye, hlala naye. Noma bengathina bani. Mina ngizohlala naye, ngizohlala naye, hlala naye, hlala naye. Noma bengathina bani. Ngizohamba naye, hamba naye, hamba naye. Noma bengathina bani. Ngizohamba naye, hamba naye, hamba naye. Noma bengathina bani. It's over, guys. Come on, come on, come on, come on, come on.